Anti lona-ke engithandana naye uvele wangenzela okwehlukile-ke yena. Uvele nje wangenzela okwehlukile ngoba ngithe uma ngimfonela ngimxoxela ngosizi lwami. Ngimtshela ngosizi lwami ukuthi emsebenzini sengivule ngaxoshwa. Ngase ngimbuza ukuthi useyileni sebuya khona yini kohola iqolo ley'ngane ngoba uhola iqolo ley'ngane eziwu-2 ngoba ngamthole ney'ngane ey'mbili eziwu-2. Uvele wangikhulumela okwehlukile wathi nje ucela sithathe i-break. Ngathi mina manje i-break ihlanganaphi nokuthi ngixoxelwe ngosizi lwami lokuthi ngixoshwe emsebenzini sengikubuza ukuthi usubuya khona yini kohola iqolo ley'ngane imali yey'ngane isondlo sey'ngane sikahulumeni. Wavele wangitshela nje ukuthi cela sithathe i-break othandweni lwethu. Wathi nje ucela ngimnikeze i-break othandweni esinalo. Washo into enjalo nje engathi angizwa ngathi you don't understand my assignment. Hayi angazi ngempela. Yabona ngendlela okuyinqwaba ngakhona kuyinqwaba nami sekuyangehlula. Engibhekene nakho nje. Okukhombisa khona ukuthi impela ngisazohlala ekudleni kwami amanzi kanje engathi angizwa. Athi you don't understand my assignment. Kuyakhombisa ukuthi amanzi ngisazowadla ngempela ngakawadla engathi angizwa. Engathi you don't understand my assignment. Ngiyaqalisa ukukhala phambi komphakathi.